Is Durban Network eduze kwami umama othi usehlale over 60 years la eLamont. You can assume ukuthi wakhulela la eLamont. Mama, eziphi zezinye zeyinkinga mhlambe osoloku uzibona ziloko ziqhamuka since sekuqala ukufika ukungena abantu bokufika la eLamont? Esikubonile la eLamont Valley konamabhizinisi aseLamont esakhula ekhona. Ngingabolula nje iBond Shopping Center. Abantu ababeyi-ownisha iBond Shopping Center kwakuyizakhamuzi zala eLamont Valley. Kwawama-families ala eLamont Valley abayiqalela phansi basuka amabhizinisi ngaphandle ukuthi baxhaswe uhulumeni. Ngingabalula nje kwakune pharmacy eyayi-ownishwa ubaba uNtsimanyoni. Sasinebhusha lakaButhelezi, sasinesitolo sakaMthembu, sasinesitolo sakaGomede noManqele onisha ibhusha. Kodwa esikubonile ukufika kwalabantu bokufika sibone lezo yitolo seziwa seyifadala bala ngenxa yokuthi ke uxhaso kumasipala bebengalitholi kwezamabhizinisi. Sabona ukuxegiswa kwama-bylaws umasipala weTheku sekungena abantu bokufika. Ungena kwabantu bokufika bayithathe zonke izitolo zaseLamont Valley esikhulu esithenga kuzona. Sabona zonke, mengithi zonke, almost 45 shops zi-ownishwa abantu bokufika. Ngamanye amazwi abantu abaningi balahlekelwa amabhizinisi, abantu abaningi balahlekelwa amathuba ngenxa yokuthi abantu laba beyitolo ababe-ownisha amashop babekwazi ukuthi baqashe abantu bomphakathi babasebenzele. Kodwa labantu bokufika batheme befika akekho noyedwa umuntu womphakathi okwazi ukuthi athole ithuba lokuthi athole umsebenzi. Aba-benefits abantu. They are not benefiting from the economy yaseLamont Valley. I-township economy okhulunywa ngokuthi iyona esuke izofukula abantu bangaphakathi bomphakathi. Sithola ukuthi umnotho weLamont Valley ngoba ama-clients abantu baseLamont Valley. But wonke umnotho uyaphuma ngenxa labantu bokufika. One, they are not banking with our banks. They are not paying any taxes from SARS, which means imali, whatever imali, wealth yonke iyaphuma iyahamba iya kwamanye amazwe, and ayikho into abayithuthukisayo. Mesikhuluma ngokuthi sasazi ukuthi ke laba aba-ownishayo bazokwazi banikeze noma amabhasari iy'ngane zesikole. Kodwa labantu bokufika aba-create any opportunities for the local community. Bay-createla bona. Worst of all, badayisa izinto ezingalungile, izinto eseyi-expirelwe i-date. Into abayenzayo, my observation, ngoba nami nginawo umakhelwane onaso isitolo, uthola ukuthi ekuseni ngo-6 kudeliver imoto zaka-BB. Kuzothi leso stock esincane, emva kwalokho mase befika nestock sabo engicabanga ukuthi basuke besenze bona esifika ngamaveni angekho yes, angekho healthy wise, avulekile, sebeletha istock lesi abasuke besiproduceile. Kusho ukuthi ngamanye amazwi labantu laba thina mesibuka benza nezinto ezifake ezobulala umphakathi, ezobulala izingane zethu la ngaphakathi. Engicabanga ukuthi imarsh and marsh njengoba iqhamuke nokuthi kumele behambile, nami ngiyahambisana njengelunga lomphakathi ukuthi ngempela kumele behambile labantu ngoba abanye babo bonke actually they are not documented, they are undocumented. Awukwazi ukuba nomuntu ohlala ngaphakathi untraceable. Siyazi ukuthi ke muvakashile emazweni kunalento ebizwa kuthiwa yivisa ekwazi ukuthi ube traceable, uba nezinsuku ezithizo nikezwa zona ukuthi uno 10 days and then
uHome Affairs wakhona uyakwazi ukuthi utrace but labantu njengoba bengekho documented bengafikile ngamavisa la ngaphakathi ugovernment uba tracer kanjani ukuthi bala and sebe overstayile it's worse bezokwazi ukuvula namabhizinisi ngaphakathi and nobugebengu okutholakala siyathola ukuthi kuwona lama tuck shop kezwakala ukuthi yilapho okutholakala khona idakamizwa kubuye kudayiswe khona idakamizwa kubuye kutholakale khona idakamizwa ingakho sibona iyouth yethu yangaphakathi yaseLamontville ngingasho nje ukuthi imajority of iLamontville youth abasebenzi mungase uhambe from corner to corner ekseni intsha sithola ihleze emakhoneni ingenawo umsebenzi manje ngiyayibuza ke ngiyayiphendula ukuthi labantu bokufika imaphi lamathuba okuthiwa bawa creator instead kuba worse ma sesivala nje ngifisa ukuzwa ngento esike sayizwa beyikhuluma la yama extortionist ukuthi sekunabantu abakhokhisa iprotection fee kubantu bokufika Singiphawula kwakho into extortion into enzima kakhulu esike siyibone yenzakala nayo sike sizwe abantu banefiye njengoba ubona namhlanje abantu bengizwe ukuthi siyasaba thina ukuparticipate kwimarch and march ngenxa yokuthi kunabantu esaziyo ukuthi bakhokhelwa ile igila mkhuba lezi zabantu bangaphandle abashilo ukuthi mengabe uzoparticipate kuyona imarch kungenzeka ukuthi impilo yakho ibe sengcupheni kumele uqikelele ngoba kunabantu abangaphakathi ababa protectayo into ekhulunyayo leyo muhambe emabhasini emphakathini ukuthi siyathanda ukuthi siyimbandakanye ukuthi ikwizinto ezifana le nemarch and march kodwa manje sinokusaba ngoba kunabantu okuthiwa ibona ababa protectayo labantu ukuthi bangahambi ngoba bathola imali kubona sike sezwa futhi kukhona futhi ukuthi ke njengoba bethola imali nje kuthiwa bayikhokha 1000 which means imali abayitholayo kubona labantu iyafika ku45000 manje thina njengomphakathi kuyofana nokuthi sesibaphuca iqatha emlonyeni lokho ongasibeka impilo zethu zibe sengcupheni mengabe sithi silwa nalenkinga le nalesihlava lesi sabantu bokufika ngaphakathi lokushini mama sibonga isikhatsi sakho